Kanti ke lolu hlelo ulwethulela ngezilokotho ezinhle umkhandlu weTheku lapho sithi masisukume sakhe iTheku. Sijwayele ukuthi ngasonke isikhathi ke sibe nokhansela uCyril Xaba okuyena oyimeya kaMasipala weTheku esuke sikhuluma naye kwesikhathi uma ngabanga khona njengesonto elidlule kodwa usuke kukhona futhi ke asuke emthumelile. Abangani bohlelo iVuka Africa Breakfast so njalo ngolwesibili abasuke besixoxela ukuthi ngabe yini abakwenzayo kumanje besazisa. Sekhona uNonkosi siyakubingelela baba meya emsakazweni uKhozi FM. Ngicela ukubingelela wena sesimroza ngibingelela noSigameza nabalaleli boKhozi FM namhlanje kuseni. Sikubingelela ngenyanga yamagugu. Inyanga yethu esithanda kakhulu. Kunjalo Siya Nonkosi sibonile izolo uvula ngokusemthethweni ke ingqungquthela yeResurgent 2025. Ingabe ke ibaleke ngani ikakhulukazi ke le conference kubantu baseThekwini nasekufuleni nje umnotho? Wemfethu nawe babushandwa ngisajabula nje ukwamukela izihambeli ezisuka emazweni ahlukene athamele lengqungquthela yeResurgence ka-2025 sinethemba lokuthi abantu abambele lenkomfa nalabo abathole ithuba lokukhangisa ngemikhiqizo yabo bazokhula bakwazi ukufinyelela nakwamanye amazwe. Into ehlaba umkholeke kule ngqungquthela ukuthi ozakuthi baseMelika bazimisele ukuvula amathuba okuhwebo kusomabhizinisi balapha ekhaya. Siqhubeka nokuqinisekisa ukuthi izivumelwano eziba khona ziba nomthelelo omuhle ukuze sikwazi ukwakha amathuba emisebenzi nokukhulisa umnotho wethu lapha eThekwini. Nonkosi siya kwi-weekend noma siya kwimpela sonto enkulu yangomhla ka27 kuSeptember kulonyanga kaMandulo lapho ke amabhokobhoko azobe ke etholene phezulu neqembu laseArgentina so besikhona manje kuhamba kanjani nangemphefumulo nangeinhliziyo nangokweseka. Kona mbroza ubizo usuthi uzobe usukhona kodwa ke sibiza wonke umuntu ukuthi abekhona kulo mcimbi omkhulu lapha eThekwini. Siyaqhenya ke leli njengeTheku ukuthi sinikezwe leli thuba lokusingatha umdlalo omkhulu webhola lombhoxo ophakathi kweqembu lethu elingombetha amabhokobhoko kanye neArgentina ozoba sezinkundleni lapha eKings Park Stadium ngomhla ka27 kujidile impela sonto esiyona kusela ngo 10:07 sorry 10:05 iphinde kusela ngo 10:05 ebusuku ke siyabakhuthaza ke sikhuthaza izivakashi zethu ukuba zelule isikhathi sokuchitha abasichithayo lapha edolobheni and nokuthi nje abeze basheshe beze enkundleni basheshe bafike ukuze bakwazi ukuthokozisa ngobunandi obuzobe bulapho and sinemuntiswana ke mfowethu esiqhubayo njengeTheku ekuzothi uma uphumelele kube khona ozuzela kona ithikithi lokungena kulomdlalo noma ukuba uthole ukuchitha isizungu kwelinye lemahotela lapha lanokusho bheka ke ezoxhumana zethu lapha eThekwini and lezi zoxhumana zithola kwi-Durban Tourism uvela uDurban Tourism ubheka ku Facebook ku Instagram na ku TikTok ukuze ke ukwazi usibeke ethubeni lokuwina amathikithi ahamba ngamabili and alomdlalo noma ke ungene lapha uthole ukhethizo ngokwelinye lamahotela aphezulu. Sithi ke abantu bakithi abaphume ngobuningi babo babukele lo mdlalo wethu uyavela nako mabona kude and silisupport ke iqembu lalapha eNingizimu Afrika sesembrazo. Hayi noma kanjani sisemvakalo siliphakamisele phezulu siyavala kodwa sikwazi ukuvala ngokuthi singayikhuluma indaba enkulu ukuthi kanti uhambela amazwe amabili okuyiIndia neRussia ngesonto ledlule ungakuthi ukusichazela nje ukuthi belungani lolu hambo. When sisimroza lolu hambo
njengoba usho nje bengivashela amazwe amabili ayingxenye ye-BRICS ehlanganisa iBrazil, Russia, India neChina neSouth Africa kanye ke namanye amazwe asejoyinile ke kubalekile ukuba ingxenye yelama platform ngoba aqinisa ubudlelwane phakathi kwamazwe and kulapho sikwazi khona ukunikezana ngamasu nangamaqhinga efanele siwalandele ekukhuliseni umnotho wethu emazweni ahlukene and uma uzobheka nje eminye imiphumela kubamsana uzokhumbula iMahindra inkampani enkulu lapha yaseIndia ilapha edolobheni ivule inkampani ekhiqiza izimoto nje lapha konke lokho kuzalwa ukuxhumana kwezamaqhinga nokwezomnotho phakathi kwamazwe siphinde ke saheha nabatshali bezimali ukuthi baqhubeke bazovula inkampani lapha edolobheni ukuze sivule imithuba yomsebenzi ukukhulisa umnotho lokho ke sifisa ke ukuthi sikwenze ngokuqinisa ubudlelwane kwezobuchwepheshe ngoba phela amazwe angamanye amazwe ahamba phambili kwe-technology ningisikufundile kwe-technology AI ama-robots and smart city nani konke lokho sofisa ukuthi kuzokwenziwa lapha edolobheni lethu. Nonkosi sibonga kakhulu ngesikhathi sakho osinikeza sona sophinde futhi sihlangane la ngolwesibili olulandelayo sizwe nje ukuthi uma sithi masukume sakhe iTheku ikupho siphathele khona.